Connect your way with Telkom to scroll on your phone wire. Possible begins here. Rathi ke sikhathini sami ke masi kanje u-2 exactly na kanjani samukela umama uNonhlanhla okasibiya sethi thuba sikubingelele mawami sikwamukele kulona ke uhlelo. Yebo sanibona ngiyabingelela. Kwintozo kakhuluma wami ukuthi sinawe isikhathini sethu samanje sizobheka kabanzi ke imkhiqizo yakhona kwa Phytomed mhlawumbe nje andokubeke singene kakhulu yini Phytomed obani Phytomed. Okay, ngibonge ithuba bhuti wami onginikeza lona ekseni nje. Okay bhuti futhi uPhytomed ikhambi lamakhoyiseni. Yes, elisiza kakhulu empilweni. Yes, usho ukuthi uPhytomed uqale ngo-2002 labo khuhlasela kakhulu izifo lezi nje njengo HIV and AIDS. Base kutholakala ukuthi bakha ikhambi kuthiwa uPhytoimmune leli. Kwathola ukuthi ayibona abantu bevuka bo. Kwase kutholakala ukuthi ngo-2005 base begcina sebakha wonke lamakhambi sobona phambi kwethu ukuze asize kakhulu ezimpilweni. Ukuze ezosiza kakhulu ezimpilweni umlaleli khona ekhaya uzobuza ukuthi mhlawumbe ke imiphi ikuphi la esiza khona. Okay. uPhytomed into yokuqala ayenzayo nanti ibhodlela lethu esilibiza ngetonic yakwa Phytomed. Le tonic yethu iyakhiwa ngamakhambi awu8. Okay. Ibhodlela lelinye. So malifika emzimbeni wami nowakho liyabheka njengoba amakhambi awu8 liyabheka ukuthi kahle lo mzimba use right na. Yiphi inkinga ekhona eseyiqalile kulomzimba. Lilinye leli bhodlela lithakwe ngamakhambi awu8 phakathi. Shuthi 8 in 1. 8 in 1 yes. So uma lifika ke selithola ukuthi khona inkinga ekhona ngaphakathi lilwa kanjani nayo. Okokuqala nje into eliyenzayo ibalekile la detox. Udetoxa ukuhlamba umzimba wami ngaphakathi. Okay. Ngoba ngithi ngaphandle ngiyageza kodwa ngaphansi angiboni. So malifika lebhodlela ngaphakathi fike lihlamba oqala likwenzayo. Mafika khona isifo bese liyasilapha. Mase lisilafile isifo esiphinda livuselela ama cells ngaphakathi. Angithi uzokhumbuza sinama white cells sizoba nama red blood cells. If lama cells ayesefile emzimbeni wami sokuphelile ngami. Omunye ke kuye wathi ke leli khambi uma kungokuthi ke suliphuzile libi nawo ama side effect. No baba nawo ama side effects ngoba phela it's 100% natural. Lingelemvelo ngokuphelele. Yes lemvelo akukho okufakiwe la kwichemical. Akukho ekufakiwe kwichemical rathi ke mabusana vulela umsakazo esinake umama uNonhlanhla wakasibiya ngomunye ke wabantu abasebenza khona kwa Phytomed uzosichazela kabanzi ngibone mama ukuthi kuningi kakhulu eniba nako khona kwa Phytomed ngiyabona ukuthi nalibhodlela eli 8 in 1 kanjalo ngiyalibona nedosha mhlawumbe ngizosalekise ukuchaza ngako konke lokhu okunye okuyimkhiqizweni ukuthi kusebenza kanjani kuyini kona. Okay, ibhodlela lethu nje ubona bafo phambi kwakho inhlobo zamaphilisi ehlukene. Wonke lamaphilisi wabona phambi kwakho naleli tiye lamakhoyisani lila phakathi. Yingakho sithi 8 in 1 wonke lawo wabona ala phakathi. Bese zoba nedosha esibiza ngebalm. Hayi ke imlingo la ngisho uphethwe ikhanda. 5 minutes ugcoba la kuhlungu khona uphethwe ikhanda nya. 5 minutes ke uyocobela kubhlungu khona bese kuyaphela. Kusho ukuthi masithi i8 in 1 leli bhodlela kusho ukuthi wonke lamatiye ngiwabonayo namaphilisi nalelo shubho liphethe lapho kukhonakala ukuthi kuhlanganiswe kube ingqube evanga ikhipha lona ke leli bhodlela. Yes asikho isidingo ukuthi uthenge wonke lamaphilisi wabona lamaphilisi ngwaphathela ukukhombisa ukuthi ala phakathi. Awuthengi 111 wena mawuthengele leli bhodlela naleli dosha usuqedile. Usuke sewuqedile mawuthe wathenga ibhodlela wathenga idosha umunye ke khona ngibuzile emangisho ukuthi ngizoba nawe namhlanje ukuthi umbuzele ngumama uMasibiya ukuthi mhlambe leli bhodlela liyalekelelani ekuthenini ki abantu uma bejomba iziko babe nomdlandla. Iyeke leyo bhuti wami yabona la hayi ubuyela ku 16 years ngisho ukuthi una 50. Kusho ukuthi linqamula amanqino ombhede lenza ukuthi ubaba ekseni uma evuka akuphe isipho sasekuseni lisebenza kwabe esifazane kuphela noma nako besilisa uma sasibheka inkonzo sekamereni lisebenza kona kwabili ngoba ngelilanga nje khona wangifonela wathi hayibo mama kanti leli bhodlela lakho livusa nenduku ngithi mina lapha shuthi beyiveli yona beyiveli shuthi beyilele lona afike lenza umsebenzi lona lifike lenza umsebenzi hawu mama ke wayicacisa ke uMasibiya ukuthi noma ngabe ke unazo ke izifo liyavuselela kunama white cells and red bani kodwa nasekulekeleleni kwemizwa ukuthi ivuke ibe inqanawe iliyalekelele mhlawumbe ke mama imiphi iziphi ezinye izinto ongathi cha impela uma uliphuzile umehluko uba khona.
angithi ibhuti wami nje Boygela ngisho ukuthi elemvelo Yes. ngisho kuthiwa weqe umbhulelo njengoba ngithi imvelo le elaphakathi ngisho kuthiwa weqe umbhulelo khona umunye kusenje manje ade nginikeza ubufakazi ethi benenkingi uthola ukuthi ngisho isikhumba sakhe sesisabamnyama Yes. shuthi khona obemenzele ukuganga ngemithi imithi kodwa uthe mangifika nale makhombo wami hayi uthi ngiyacobezela nami sengengambona ke hayi ungathi ingane encane cha mina ngiyaconfessa kumlaleli wake wanginika leli bhodlela kule party le yokuthi uphenduka una 40 years kube ngathi una 15 cha ngaqinisekisela ngoba Right ke Indhoza FM 101.2 isikhatsami ke imizuzu esishakalolunye nobekushaya lona ke ihora lesho mina Movo uhlena ke umama unonhlanhla wakasibiya wakaFightOmet mama mhlambe kasipine sibheke ukuthi uma kungukuthi umuntu khona ekhaya uthi ngiyafisa ukuthi ngilithole ibhodlela wenza miphi imizamo ukuthi axhumane nawe mina number yami nje uqedile ngisho ukuthi ukuphi mina number yakho usuke eqedile noma ngathiwa ukuphi nendawo yes ufinyelela nanoma ngabe ikephi la umuntu esuke efanele ukuthi afinyelele khona yebo bakunjalo mhlambe ke ngiyalibona ibhodlela libhaliwe izinto eziningi elibhekana nazo uma ungasifundela zona ukuthi lenza u1 no2 no3 no4 no5 ukuze umlalele khona ekhaya ezothi cha impela ngiyeza ngiza kolithenga lo libhodlela okay ngiyabonga okay okokuqala nje ibhodlela lami livusa iimmune amasosha omzimba yes ngoba amasosha omzimba selele hayi kusuke sengasenzi kilutho into yokuqala eliyenzayo leyo emzimbeni noma malifika uzuthi hayibo yazi ngabuya yebo okwesibili lizolwa neBP okay yes hayi ifuna ibuye ithi normal yes iyabuya ithi normal ngoba phela vela ngithi imphathi yempilo akufanele iphele ifuna ithi normal nje noshukela nayo ubuyela uthi uma ngisho kuthiwa bothi 30 kodwa uyabuya uthi noma 56 abanye nje becabanga sawayisha amaphilisi sebekhisela ngisho amaphilisi bewathi umuntu uyaba amaphilisi awu9 ngosuku uthi hayi doda sigcina ikya2 ngenxa ukuthi bashaye ke iFightOmet yes right sizoba noqunjelwa laba shayisisa umoya ogcwala esiswini sizoba nama-ulcer nama-ulcer yes yebo sizoba ne-eczema yebo izifo lezi enzima ezingalapheki kodwa uFightOmet akazibheki sizoba nokungalali khona ukuthi umuntu mina ngizwa yonke into enzeke ebusuku kuze kuse mina ngibhekile hayi waliphuza lelibhodlela hayi ulaliso kwengane ulaliso komntwana yebo sizoba nalabo abahlushwa amafutha amaningi emzimbeni yebo sizoba nalabo abahlushwa ikhanda umuntu senginekhanda leminyaka elingapheli hayi wathi into uFightOmet hayi sokulungeka konke sizoba nandaba enkulu owayibuza ukuthi ekamereni kwenzakalani hayi khona la ibhaliwe yebo ukuthi hayi ziyajika ushukela bese ngawubala iasthma abahlushwa isifo senhliziyo izinso hayi izinso ziyabhubhisa ke right kodwa uFightOmet masefikile hayi udokotela ukuthi hayibuya ini nazi izinto zakho zizivuka zombili right uFightOmet ne stroke right sizoba nama cramps nawo siyawashaya ukukhathala right kushaya nako yebo kuzoba indaba enkulu ke yegcina nishimindo iphela kuthi nabo bosisi kuthiwa asibathola abantwana kanti ngiyenze ukuthi ubhuti nawe unenkinga kodwa makufika leli bhodlela siba lapho bobabili ngwasuke singazi kahle inkingi kuphi sithatha ubaba noma masibabeke la bese sibanika le product yakwa FightOmet hayi sinabo baby Fiso sinabo ni nabo abantwana asebekhandwe iyona imbiza yini yaka FightOmet ngoba phela ifika ikulungise ikubuyisele esimoyeni uNkulunkulu okudala wayisona ngoba phela imvelo sithi imvelo ibuyile emvelweni yebo zinjani ingane eziqhamuka imbizini ngiyangizwa abanye bethi hey yayibona ingane embizi hey ngicabanga ukuthi nophamu kwakho bhuti wami uyambona ukuthi hayi ngathi akhazi nazo izingane ziba njalo kuba ibutubutu nje ezike ezisulekile uyabona akho ngisho uphawu khona kulobo uyabona ke mlaleli ukhona lapho ngasekhaya ngiyaqiniseka ke umama unonhlanhla uyisibutubutu njengobesho ukuthi hayi uyisibutubutu impela kusho ukuthi impela ke manje ushaye iFightOmet nawo ke uzoba isibutubutu bazodinga ke mawami ukuthi abantu bakuthole utholakala kweziphi inombolo okay inamba yami ngithola kuyona iya WhatsApp futhi 071 80 36 235 asiphi inombolo 071 80 36 235 inombolo ke leyo ekwaziyo ukuthi ke isitholakale ngokuthi uyifonele uphinde ke ukwazi ke ukuthi uyiWhatsApp mhlambe ke inkundleni zokuxhumana utholakala kanjani
Ngiyatholakala ku Facebook yes yes ngiyatholakala na ku WhatsApp kulezi izinye bengangeni kahle kodwa na WhatsApp ngiyatholakala no ngiyakuthembisa mlalela basekhaya ukuthi uzosebenzisana neBMK Uju Production uzotholakala inkundleni zokuxhumana zonke kuye ngoba ke namanje imshuthela ke yona ke BMK Uju Production ngiyaqinisekisa ke mawami ukuthi bakhona bazokuthinta siphinde futhi inombolo 071 80 36 235 235 kule yenkonzo yaseKamereni nowesifazane iyakwazi ukuthi imenze abe spring hey kunaphisi engawuphathanga la kuthiwa iFito Agra esiphinde swa ede la ibhodleleni lakhe hayi imendi yavuka ivuka ithi qinqo iyavuka ibendo bakithi iyavuka futhi mawukhona ke ulalele ungowesifazane okhona lapha ekhaya impela ke abaka Phytomed baqinisekisa ukuthi ibhodlela labo likwenza nawe ube itshitshi ube nokuzithemba okudlulele uthi nawe mawuqala uya enkonzweni yaseKamereni ube nakho ukuthi hayi man ngiyakoyidlala indima yami kanjalo nobaba uma ilitholile usuke yongena ekseni ke sibabona ke beshayana ekitchen beshayana ngezinkwa nangamaqanda ethi umunye ulale kahle baba ethi umunye ngibuzana umbuza wazi kahle ubonile ngakho ke kubalekile ukuthi uthole yonke ke imikhiqizo yakwa Phytomed inebhodlela li-18-1 esuke ehlanganise amaphilisi ayenza izinto ezahlukahlukene kanjalo ke nedosha liyahlanganiswa nawo kwamaphilisi bese liyahlanganiswa kuyona ke imbiza kuphume ke imbiza A8-in-1 mhlambe kuyathina amaxabiso hey hayi amaxabiso akhona aya affordeka ngoba ngisho omkhulu nogogo bayakwazi ukuyithenga le product ulibona nje lebhodlela le-18-1 is 250 bodlela ibhodlela nedosha lisuke lihambisana nedosha lakho ulenzani ke idosha phela thina ngesikhathi samanje sewuya ubone ebona abantu besifazane bephethe idosha belifaka ngaphansi kolimo lenzani leli dosha nalo phela leli silifaka phansi kolimo kodwa phela hayi leli elempilo leli umsebenzi walo livula akithi la phansi kolimi kunemthambo lemncane enqanqa mawuphusa umlimi ufaka phansi kolimi leli dosha leli before ufudumeze la obese uyaphuza lincibike livula imthambo ngathi usuphuza lo seyivulekile imthambo yegazi seliya i-18-1 le yami isiyazigijimela emzimbeni wami ngoba ngiqale ngafaka idosha phansi kolimi esikubiza ngokuthi ibalm yakwa Phytomed kusho ukuthi mawami ke sithi ibhodlela leli 18-1 andukuba uliphuze uqala uthathe idosha usuke ukuthengile konke ngemali efanayo kuhambisana uthatha idosha ulifake ngaphansi kolimi ukuze kule nqanqathela yemthambo engaphansi kolimi izovula imthambo yegazi ukuze uzokwazi ukuthi mase uphuza yona ke iPhytomed uyiphuze vele imthambo seyiready yes kunjalo baba siyalifudumeza siliphuza libanda silenza kanjani ibhodlela siyaliphuza libanda kulapho sothi mhlawumbe sesibhekele sizama ukuthi asheshe avuke kodwa mosekhaya uyalifudumeza uze lisheshe ngoba kahle kahle ethi igazi lethu ufuna lishise yingakho izifo zinamathela thina ngoba igazi lethu alishise ngale ya level ifunakalayo kusho ukuthi ke lona ibhodlela uma sesifakile idosha lethu ngaphansi kolimo kwinqanqathela yemthambo siyalinda isikhashana bese amanzi abentukuntuku noma ke imbiza le 5-in-1 ibentukuntuku bese siyayiphuza emva kwalokho sesengigunya konke noma bengaqeda ukuncibela ukuthi sengigunya konke ngaphansi leli dosha phakathi futhi lilekelele futhi ngisho kuma ulcer lapha ngaphansi ukuthi mhlawumbe kunelonto ezikhona emaphashini liyalekelela liyapholisa ngeke ngabona omunye ethi leli dosha nakumaphalzi licishe lilekelele hayi liyashaya baba liyashaya amaphazi ngoba angithi igenge nkathi sisakhulu okhona ekuthiwa ukuphumputho esingasayenzi manje sikhala ngamaqolo ngoba sisakwenzi lokho kodwa ka Phytomed basiphindisela emuva siyakwenza ka Phytomed siyaphumputha ngaleli dosha kusho ukuthi mawami siyaqinisekisa ukuthi leli dosha uyakwazi ukuthi ulikwapune ngomuno bese uyalishutheka ngemuva uma uphezwa amaphalzi ukuze lizosebenza njengesiphumputho yes noma mhlawumbe uzwa iqolo likhungu uyakwazi ukusebenzisa ayi mawami asivalelise ngenxa yesikhathi sethu siyathembisisa ukuthi sizophinda futhi sibe kanye nawe kulona ke uhlelo siyabonga kakhulu right ke umama besinayo esikhathini sethu samanje umama uNonhlanhla wakasibiya khona ke kwa Phytomed bezobheka kabanzi ke ibhodlela lakhe eli-5-in-1 aqinisekisa ukuthi hayi impela ngisho embhedeni kubaba nomama libenza babe basha bese beyakwazi ke ukuthi uma bevuka ekseni babukane emehlweni athi kodwa baba athi umama
ubusuku bube buhle ngendlela emangalisayo sekena uNomvuyo wakaNkomo kuyena osiphatheleke indaba zokubumbana kwehora leshumi nomuva. Izindaba zentokozo FM azinjengoba zinjalo.